Ngadi is, in what ways can we model Christ's incorruptible nature through our actions, words, and interactions with others? I think one of the first time I don't kodwa-ke okubaluleke kakhulu lezi zinto kufanele mhlawumbe singazikhohlwa especially ensindisweni. One, ukuthi imodeli yethu uqala la siyithatha khona siyithatha kuKristu Jesu. Isona sibuko leso la sibona khona ukuthi noma yini ngabe sayenza kufanele iphume lapha. Kuningi okunye kokukhulunywa abantu abaningi but okufanele sikubambe kakhulu oqhamuka kuKristu. That's number one. Number two, kunento yashiwo umpostoli uJohane ethi mina ngiyizwi lomemeze ehlane ukuthi uzenza yena abe yilento uKristu ayifunayo. Uthi noma bengingena eTexini akusangeni nje mina ngihlala eTexini kodwa manje ngahlala phansi sekuhlelizwe limemezayo ukuthi lungisana indlela kaKristu ukuthi whether noma bose-ofisini ushaya ikhompyutha akube nento ethi wena uyizwe limemezayo ukuthi wena khona okumemezelayo okushoyo ukuthi yazi no noma engafuni ukubonakala ukuthi usindisiwe kodwa cha indlela iyona lethi uKristu nje iyona ndlela efanele simemeze ngayo ukuthi and I quote uba unyeni once said ngelinye ukuthi there's certain extent of foolishness evangelini kufanele singayilahli efanele sihlale sina khona izinto ezibuya zokubulana nje evangelini engathi ayithathi kahle enze ukuthi uma umuntu omusha kube ngathi wena unaso isitayela yabo kube ngathi wena ilobulo kungafanele sikulahle ukuthi yazini lobulo bona kulo obuhle impela ke sikudingayo ukuthi ubona ngathi umuntu onesitayela kunendawo uma ehambe hayi ngoba ungcono kodwa ngenxa ukuthi izwi lo ofuna ukuba yilo ofuna ukumemezela akumemezeleki kahle kuleyo ndawo ngoba awukwazi ukungena emanzini bese ufuna ukukhulumeke emanzini. So kufanele kunendawo othi ungena kuzona eziyisuffocatayo ufuna ukuyimemezela ukuthi because of environment osungena kuyona you can't model evangeli. I'm not against ezinye indawo ezihanjayo but ezinye asihambi because uma singene khona siyasuffocateka sikwazi ukuyimemezela lento ukuthi yazi mina ngiyizwi lo memeze ehlane. So ukwenza lokho siyayi-isolate siyayihlukanisa siyahluka nje uhluka kuze kuthiwa cha uhlukile ngempela lo sisi yazi noma ungasho ukuthi kodwa vele kucace nje ukuthi hayi mhlawumbe sengishintile. Can I also add, basically, the thing is that we as like children of God must be seen that we are different from the way we dress, the way we talk, where we go, in places we go out. You, as a child of God, must know, my God wouldn't want me to look like this in front of Aman. You are God's representation in this world. That's what I thought. So we're going to go to the next topic. And the next topic is resisting temptation and corruption. So here we'll be addressing challenges faced by youth and how to stand firm, encouraging, and incorruptible mindset. My question for you, Bamene, is how can the Word of God and prayer help young people resist temptation and stay grounded in their faith? This is the important one for university students. Kunevesi ethini ukuhlanganyela nababa konakalisa ukuyiphatha okuhle. Futhi into yokuqala wanziwa wakhetha uJesu umuntu omuhle. Ngisho nabantu abakusurroundile yababuka ukuthi laba bafanele yini kule ndlela. Iqala lapho nje. Usindiso ushilo bangadi wamashwa wathi khona ngisho indawo ongangeni kuzona. Nenye intombazane esingamele siyithathe kancane yabona inkonzo le ye-fellowship yokuhlanganyela yokuhlanganyela nje ngama Sundays
ngoba kuhlanganyela ungavele kube khona into ethi pheshe uthobo uyabona lapho kanti ngathi uzohlanganyela kunesifundo uzosithatha la esontweni futhi ube intando kaNkulunkulu ayibe khona la emqondweni mohamba wazi ukuthi okay ngihamba ngisentandweni kaNkulunkulu uNkulunkulu ufunani lokho ngalokho ngami ngoba wena ususehambeni olusha manje noma se-split izwi kaNkulunkulu hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla ukumelana nani namaqhinga esitha bese uPaul bese ayibala insindiso ubala iqiniso ubala izwi kaNkulunkulu ubala ifaith shuthi lezi zinto lezi mayiphile kumina ukuze mefika usathane notshwala isavana ngiphamisa ifaith ngiphamisa izwi kaNkulunkulu mefika nezinto ezimbi angibuki izikhali ukuthi izikhali zokukholwa iziphi ngoba mase ngifike ezintweni zezwe amandla ngizoba namandla okuphunywa lize lithi kuverse 14 lithi mina ihloma lezikhali ngizokwazi ukuthi niphinde niqhubeke nime futhi umzalwane kumele ube umzalwane uzohlanganyela nabantu ube umzalwane unothando ube umzalwane odlekayo okhuzekayo ngiyaxoxa mamnokwenza example ngawo mina nje wazalwa mamno ngesikhathi angifonela athi hayi uyazi akhambanga kahle unganqami ungadini uthi awu mamno uyakukhulisa yabo manje usuzokhula noma usuyana phezulu uzokwazi ukuthi uyikhumbule ukuthi mina ngihambi kanti umuntu omdala usengikhuzile yabo usuyakwazi ukuthi uphile impilo nje yokukholwa uzindle futhi nengezwi kaNkulunkulu ngiyakholela kulona ngoba linamandla. Amen. Can I reflect on my life with that? So I used to have a best friend in first year, Ofent Umayamas. This year, Uma has seen 0 pictures of Ofent, and she hasn't heard me talk about Ofent. So when I came back, she asked, I'm actually, what do you get Ofent? And I told her, the life she was living isn't the life that I want to live. And because I've always seen around her, people associate me with the life that she is living and portraying by other people. So that's when I grew up and I saw no, I need to find better friends, and I found better friends now. So our last topic before I ask our questions, impacting is called. Our topic is impacting the word of God's truth. Here we'll be discussing how to share the incorruptible message of the gospel with others. My question for you is, what does it mean to share the incorruptible message of the gospel, and why is it essential for Christians to proclaim God's truth in a world full with falsehoods? Okunye kubaluleke kakhulu amanye ama-instructions uNkulunkulu awakhuluma kwi-mankind noma mhla edala abantu abawohlobo lwakhe u-Adam no-Eva. Amanye ama-instructions wathi zalanani nande nibuse nigcwale yonke indawo. Ezizezinto esingeke sikwazi ukuyibalekela ukuthi we have to be everywhere. Uma kukhulunywa abantwana bakaNkulunkulu akufanele kube khona ikhona lomhlaba la esingekho khona. Why? Because uNkulunkulu bazalwane akasayeli uNkulunkulu lo owayenza izinto ukuthi masilele lebusuku. Ngicela ngivumele ukuthi ngibe real kanje bazalwane ukuthi sometimes kubuthandazo obuvila ukuthi ngivala amehlo ukuthi Nkosi uhambele abaseyibhedlela, uhambele abantu abagulayo nabantu ababikhosi. Lokho kwenza ukuthi wena ungasabahambi wena ungabisabi nabanayo into ezokwenziwa uwe ekulungiseni kwabantu uNkulunkulu othi akabalungisi. That's number 1. Number 2, uNkulunkulu akasenzi izinto ngomoya manje nje bayenze because uNkulunkulu ziningi izindawo akahlala kuzona siyazi, but the best place uNkulunkulu akhethe ukuhlala kuyona ukuhlala kithini. That's the best place uNkulunkulu owathi nizohlala la. So ukungabi khona bomuntu kuleli yakhona kwenza uNkulunkulu angakwazi ukuba khona kuleli yakhona. So uma sifuna ukuba uNkulunkulu ukuthi abe khona yonke indawo, which means asike space engafanele ukuthi singasoccupy. Iyona nje lokuqala lesikwazi ukushumela ukuthi asibe khona
makukhunywa ngeParliament akukhunywa ukuthi khona umzalwane okhona, makukhunywa ukuthi enkonzweni akekho khona umzalwane okhona, kuna wonke ama-spheres empilo. 2, bese siyaziveza la sikhona, ngoba enye indlela yokuthi sikwazi ukushumela kahle liva mina ukuthi siyiveze ukuthi sikhona, because sometimes uyoba khona endaweni ungaveli ingabi khona ne-impact yakho ngoba ukhona kodwa awuvelanga. Ngicela ukwenza nje lesi sibonelo into yake yenzeka kumina emsebenzini la ngangisebenza khona kudala. So ngenxa yokuthi ngangisaba ukuyiveza ukuthi ngiyakholwa ngisindisiwe, ngezathi iningi bazalwane ngangisemncane niyezwa bazalwane, so ngangisafuna ukuganga kodwa ke so ngingafuni ukuvela ukuthi yazi ngisindisiwe ngoba ngiyabosha lento izongikhipha into. Uhambe isikhathi kube khona umbhuti owayeba nenkinga yokuthi kube ngathi ingqondo yakhe iyasangana ekhanda, ashaya abantu, aphahlaza izinto, kufanele agijime abanjwe, ubizwe amaphoyisa, hanjiswe esibhedlela ayojova. Yabona ilokhu iqhubeka nje yenzeka. One of the days ngihleli nje nami ngisebenza nje as usual, kwafika futhi umuntu ukuthi le nkinga yalobhuti isaqhubeka, isiqalile futhi anigijimeni nizombamba njengenjwayelo. And that day nami ngiplan ukuyogijima ukuyombamba. That day nami ngangigijimela ukuyombamba. Bese ithi lento kube nento esho kumina ukuthi yazi why wenza into wrong wazi ukuthi kufanele wenzeni. Yabo. Remember ukuthi ngizifihlile ngithi mina ngifuna ukuvela ukuthi ngiyakholwa ngisindisiwe. Angifuni ukuvela because ngiyazi ukuthi ngizolokhu ngikhombeka. So ngakwenza lokho ngathi Nkosi yazi I didn't know what to do mina. Ngisho ngiqamba amanga ngathi Nkosi bengingazi ngenzeni. Yabo ukuthi uNkulunkulu vela. That's the most important thing. Kodwa ngiyovela. Mangiphuma nami njengoba siphuthuma siyombamba nje uvalo le-office bese ngiyacela ukuthi yazi ngicela ngiphe umzuzu owodwa naye ngaphakathi. Yabo and bathuswe ukuthi ngoba lo muntu uyalimaza nje nozokwenza njani bese lethi mina nje ngiyazi ngicela nje just umzuzwana naye nje sobabili. Nami vele ngingena ngiyasaba bazalwane ngiyaqala. Yey naku ngizolanda ne-ambulance la ngaphakathi. So ngiba ukungena kwenza exactly le yenzeka kule ndoda yayihleli namademoni amaningi yayihlala emathuneni ukuthi the moment uJesu appearisha yavele yakhothama yathi kodwa Nkosi buwe senzeni na. The exact same thing ngokuvela nje ukuthi ngivela ukuthi angizile ukuzokubamba but egameni lika Jesu lento eqambile kufanele ukukhululeke namhlanje. Yabo and wonke umuntu wamangazi ukuthi ungene wamenzana umuntu ngoba siyamazi lo muntu uyashayana. But the fact is naye lo ozobanjwa uacknowledge lento ebengingafuni ukuyiveza ukuthi kodwa ngathi ubuthuleleni ngoba lento iphethe yangisiza. Uyabo. So one of the things ekumele siyenze ukuvela la sikhona ukuthi ikhona lento esiyiphethe. Yabona then it's very important ngoba after lokho kuyiveza kwenza nendlela yakho yokwazi ukumodela ukuhamba kahle kusiza ngisho wena ukuthi ngoba umuvela awusizi nje kuphela umamuneni usiza wena ukuthi ngoba sengitheni isindisiwe angisakwazi ukuyithatha le phone ngoba sekunento ezolimala ngoba sengitheni isindisiwe ngithi kuyazwakala abazalwane into eshoyo. So asivelele ukusiza abantu qala uvelele ukuthi uyisize wena first ukuthi enkambeni yami noChrist akube khona abantu abazokukhuza ukuthi hey wena uzalwane akenzi kanje ngoba sometimes siyifihlela hayi ngoba siyifihlela ngoba sisafuna ukuba amagundwane. Yabo. Senithi asifuni ukusho lokho ngoba bazalwane singcwele ukuthi babuyele uzosithethisa enkonzweni uzosinquma sihlalise emuva this that and that. Sivela ke bazalwane ngenxa lokuthi inkambo yethu sifuna ibe yinhle khona izokwazi ukumodeleleka kahle uChrist. Then okwesibili ukuze sizokwazi ekubalekele ukukushumayela ukulifunda kahle izwe lenkosi bazalwane singakuvilaphili ukufunda izwe likaNkulunkulu ngoba awukwazi ukuphora from an empty cup. Awukwazi ukukhuluma ungafundanga lutho. Omunye wazi bathi ke awukwazi ukuba umuntu okhuluma njalo kodwa ungafundi lutho. Wena kanti uyini lo itshela abantu if awuconsume lutho because consume izwe likaNkulunkulu the next morning you go and tell them ngatamba uyaconsume ngakusasa yolisha consume bese yolisha ukulivila phela kwenza unciphelo izinto ozosisho kwenza noma seargue ukuthi yazi lento yakho kaJesu ayikho
ubingabi nayo impendulo ngoba vele awunayo into eyiconsumayo. Kube ngathi lento kaJesu ayikho ngempela kanti wena osidayisayo ngoba ayikho into eyifundayo ngoJesu. So sikufunde nje ukuthi uJesu ubani, wayenzani, ekwenzelani ukuze masibuzwa ngaye sizokwazi ukuphendula. Amen. Ukukhanya phambi kwabantu. Yeah. Thina sokusawutweza unganqiki nje eteksini uthuke uthi cela lesithandazo. Yazi ngaba khona uzofakaza ukuthi yazi bengiphethe ikhanda kodwa lo mthandazo wakho uthe uqeda wathi amen. Uthe ngithi ngiyaliza ikhanda nakusele. Inamandla lento siyiphethe thina sinikezwe igunya cabanga lokuthi ngisho noma sinyathela ofezelo ngeke basenze lutho. Uyayibona indaba yethu uma ungade yasho ukuthi khanya la ufika khona uziveze ungafihli ithi ngubuyi wakanene ngisindisiwe umntwana kaNkulunkulu ukuze noma uyazi lento iqoqa ngisho umqondo wakho ukuthi yazi ilabantu ngitheni ngizothi ngiyantshontsha iqondi kulabantu ngitheni umuntu yabo ukuthi lento okuyiveza isisiza nawe ukuthi ilingo lezi esikhulumeni ngazo ukuthi usuyawazi ukuthi uyizinjalo uyinqake ngalo ukuthi phela yazeka la ukhona iba ukhanya. Before we end off, does anyone have any questions, anything they would like to say to our amazing panel here? Anyone? Can I point at people? Yes.